Uyabona-ke ingwe lezi ezinye ingwe babukele-ke namhlanje-ke sikubhalele umfowethu la wathi ucela simsize siyomkhulumela nomfowethu owami uthathisa ifoni esitolo and manje akasathi useyahluleka ukuthi ayiqhubeke akhokhele ifoni usesele yedwa enkingeni kodwa-ke babukele lezi niyazi anginawo amaningi angijele ngamaningi ake sinikeleni khona before sinikeleni khona babukele ngicela ungakhohlwa ngicela sezilaphathini active usubscribe babukele ningakhohlwa-ke futhi ukuthi uhlelo lwethu ulunye lu-on ngale kwi-star yazisola media mase uyangena kulolu hlelo sicela uma ungena ungakhohlwa ukusubscribe ulike Umdalazo ovele po kwenze njani manje mfethu ngabe kufikela namakhamera mfethu ayikabi mfethu abona manje ayaphileka sure awuba futhi awufikela namakhamera kwenze njani Singangena mfethu yabona kwanje ngifunda la madoda la mfethu kunodaba mfethu esize ngalo mfethu ngicela nje siqapha usiboneke indlela mfethu ngifike ngisho isikhathi sikanani ngingangena kopho Ngeza ngapha ba ukuze sovela sonke ngasibi na ndoda khamba kanjani ayaphileka before nje siziye phambili bese ngicela ukuthi ngiqale ngiyithule mina ngingwenye enhlezini ngihamba ngaphansi kohlelo umgwazelo sihamba nale ndoda-ke ekuyiyona ndoda esicelile ukuthi sibe la ekhaya size mayelana nenkinga enibhekene nayo nina nayo ngithemba ukuthi-ke uyamazi okay baba cela ukuthi-ke ukusinjalele ukuthi njengoba sila ekhaya nje kahle kahle size ngani mfethu umdlalozi ngicelela abafethu labo ukuthi mfethu ngicela ukuthi bengiphelezele ngoba sesiside bafisa isikhathi ngiyazama mfethu ukuxhumana nawe angikwazi ukuthola ngigcina nje ukufika la usebenzela khona mfethu ngafika nje ephoyiseni usikhakhanya e18 lakhomba ukuthi mfethu umuntu adubuke ekseni ngeshaka awubaphumi ngaphakathi edebe ngawo umuntu nje impela nje mfethu ngacela ngaba ngathi uma impela bangaze ngakhipha ngisho imali edrekeni usikhakhanya ukuthi cha impela isikhakhanya cela ungifunele le ndoda kunezinoda kuphuthuma ngahlala mfethu hayi kwazi ngaze ngabuza ngathi mina kanti umuntu ngabe usakhona ngaphakathi kwagcina sekuthiwa usabonakala mfethu ngisenkingeni ndoda yabo nje mfethu lezi inyanga lezi mfethu njengoba mfethu wathatha ifoni yami mfethu ngegama lami mfethu angazi phela mfethu njengamanje kwenzakalani ngoba mfethu ngiyakufonela angisakwazi ukuthola isidla kumina mfethu le nto lena mfethu yabo yabo nje mfethu kuyinyanga esifo ikathathi nje ama inyanga esifati bengikhokhela yabo nabafuyazi nje ukuthi mina mfethu ngiyasebenza ngisebenza kude ngingatholakali ifoni mfethu ngihamba indawo ekude bese ngitrack ngingatholakali yabo ngingatholakali mfethu nje bangatholakali mfethu ngizozama nami mfethu ngendlela engenza ngayo mfethu imali mfethu sho uthole into lapho uzongachaza nje lezi inyanga nje lezi ayiphelile lezi ongayikhokhele nje mfethu ngoba phela mina ngikhuluma ukuthi mina yabo nje manje ngenza into engekho kwi-budget yakhe kwasekuqaleni ungiphoqa ukuthi ngithathele ifoni nginquthi wena mfethu wena awukho right egameni lokuthatha izinto wena ngenxa ukuthi phela ubra wami wena ngithi futhi ngibona nomsebenzi owenza ukuthi ngeke uhlule uku-afford ukuthi ungayikhokhela le nto le yabo so njengamanje mfethu yabo nje manje ngize nalaba mfethu angizeli ukuzodlala la yabo ngizoyibeka le nto imibala yezwe mfethu wrong mfethu uzongifikela namakhamera mfethu kanje kodwa le nto sasikhulume nawe sobabili mfethu kuyafana kusoli nje athi angikusoli mfethu ngiyazama nje mfethu nangitholakala efonini ngiyaphela ngicela la ukuhighlightele nje mfethu ukuthi umfowethu uze umthathele ifoni yini le ayibekile etafuleni nawe waze wayithemba ukuthi angakwenza ukuthi ifoni ayikhokhele ebhodi yabona le nkabi le mfethu ngengaphandle nayo eqaleni mfethu washo ukuthi ene yabona ukuze uma kuthiwa mfethu umfowethu ngomthola phambili le nkabi le mfethu ngisema ngifika nje mfethu ngisho ngiphila nabafethu ngayibona ukuthi ayichale lezi zoleyiphilisa owami kahle kahle ngoba mfethu ngizozwa ngapha mfethu special kusukela mfethu ngathi naye lezi zongoba nayo mfethu insizwa ngapha komandeni yona lezi engakwazi ukuthi ngiphile nayo ngoba mfethu into esikhulumayo iyamesha noma ifuna usizo noma ngiyamsiza naye kanjalo futhi kwathi mfethu mayisuka mfethu lo mfethu lona wathi mayichaza inkinga ngoba mfethu khona sigcina sithi masixoxa khona nje amadoda sigcina sesifike enkingeni yachaza mfethu athini manje ndoda nginenkinga lana ngavalwa endaweni ngendlela enkoleta ngayo ngagcina ngakhokhanga yabo kodwa mfethu bengicela ukuthi ngithathe ifoni ngaphansi kwegama lakho
bese ifoni bese ngizoyikhokhela njalo ngenyanga bese ngiyakhokhela yabo. Okay, nami njengomfethu phela seziningi izinto esesidlule kuzona mfethu ngokusizana kwethu. Nami ngamthemba ke njengomfethu. Yabo. Ngimthathela nje phela phansi kwegama lami ifoni. Nginquza cha nami phela ngiyabona ukuthi akumaletheni. Kodwa khona phela mfethu ngumfethu uma ekhaya ngifuna ukumsiza mfethu. Yabo. Kanti angazi ukuthi nami ukuthi sengihenga ngowami mfethu. Yabo. Okubuhlungu ke mfethu nendoda lena kuko konke lokuthembana kwethu lokho esikwenzile. Izokwenza nje okuwrong njengamanje egcineni. Ngiyacela mhlawumbe iyo futhi ifoni eyiphethe. Akuyona ifoni eyiphethe le mfethu. Ayiyona baba le foni engiphethe. Yena mfethu mangithi ngiyifonela inamba phone ngoba phela ayingeni phela. Ayisiqale nje kuyimanje angisileze ezinye inyanga oyikhokhelile ivaliwe mfethu. Ivaliwe nami ngeke ukwazi ungithola nje ivaliwe mfethu. Nami ngizozama mfethu ngendlela engizama ngayo mfethu ukuhlanzisela imali yakho mfethu. Nawe yazi ukuthi mina ngeze ngiphume mina la ekhaya imali ngayiphethe. Lokhu nje ngabe iphutha bafuna. Yabo nje bafuna uzongitshela nje mfethu ukuthi mfethu ngeze ngiphume la ekhaya imali mina ile phone ngayiphethe. Isayita ngifuna imali yami lezinyanga ngikhokhele. Namanje mfethu ngifuna ukuzana. Ukhuluma manga ivaliwe mfethu. Le phone ishusegqizile. Le phone ishusegqizile phela. ukhuluma manga Usigqizile phela le phone le. Maboka uthi ngangibonela. Awusigqizile phela. Yabo bo. Kanjani? Ivaliwe mfethu. Awuyithini. Ivaliwe. Awuyivule mfethu phone, awuyivule mfethu, awuyivule mfethu phone. Awuyivule ifoni ayivaliwe le foni waqamba manga nje. Hayi mfethu ivaliwe. Namanje besaqhubeka ngiyabona nje bafisa namanje besaqhubeka ngeziphatha mfethu. Ngiyabona ke Imali buka yabo. kanjani mfethu ngoba phela ifoni injani ifoni mayikanje mfethu. Isivulekile ngithi. Ivaliwe. Kanjani ifoni. Yazi into bafisa yabona nje angisho ukuthi ngimbeka kabi mfethu lona. Lo muntu umuntu osandana namaphoyisa yabo. Nami phela iqala ngiba seside lakhe ngokuthi phela iqala impela umuntu wangakithi phela mfethu yabo. Usike side ngomkhaya wakho yini. Vele kunokuthi mfethu bayikwazi ukumeza abantu nje mfethu umdalosi. Kancancane namaphoyisa phakathi yabo. Awu wendoda insizovela ibambele insizwa abanye amadoda yabo. Yabona mina kabe ngengiphume la imali engayiphethe. Yalezi inyanga isayida le phone engiyithatha. Futhi phone ngiyathatha izinoni into singithatha. Ngoba vele akinamsidingo sakhe. Ngifuna phela imanga mfethu kahle awukuchaza mfethu nango mfethu uyachaza ukuthi inkinga yakhe kahle la ayizelela ekhaya uzele ifoni yakhe uzele imali le wena owamphusha ukuthi akahamba yokuthathela ifoni yazi ukuthi kuzongcola igama lami bafumana. Futhi kahle umfowethu wena uyakuthemba ngokuthini wakwazi ukuthathela ifoni ngegama lakhe. Yazi ukuthi esikhathini samanje akekho umuntu othemba omunye ukuthi athathele omunye into ngegama lakhe. Ngiyakwazi lokho ngiyakwazi. Pho manje wena uyibulalelana i-relationship yakho nomfowethu yokuthi umfowethu njengoba ekuthembile ngegama lakhe. Futhi manje le phone kuyivaleke futhi ngase ngihlala nomunye umfowethu lapha emsebenzini ngasethi hayi kunezayizala ivula amafoni mfethu ungalo ukhokhela ifoni mfethu yabo uzokhokha lo 500 mfethu uvula ifoni mfethu yabo nami ngase ngikhokha lo 500 ase ngivula ifoni Wase wangamcabangela umfowethu. Ngathi ayibona ke lento ke mfethu ke ukuthi njengamanje vele ingakho vele ngenandaba cha uthi mina usitshela ukuthi ifoni ivaliwe. kodwa kumanje seyivuliwe futhi ngathi yabo Angithi manje usuthi manje kushuthi kahle wena usenzeleni. Eba mina yabo nje kahle mfethu awube nomhlahlandlela awube nomhlahlandlela hayi ukuthi nje imali uzoyikhokha yabo nje akumele siphumele endlini mfethu ufuna siphumele ucaca ukuthi kwenzakalani. Mfethu angithi ucaca ukuthi kwenzakalani mfethu hayi indaba ukuthi ufuna kube nesinqumo mfethu yabo cha uyasebenza lo mfethu. sithi isikhathi baba sithi isikhathi nafethu phela manje mfethu njengoba ngisebenza kahle. sinja ngihambe nesivi noma ngihambe nani phela ngenza le ukuthi nenamba yakho mfethu angikwazi ukuthola ngayo kade. wena kushiswe imali mfethu ngibuzele nje mfowethu akithi mfowethu mdalosi ngibuzele usho ukuthi nje wena uma uhambile uleni ekhambeni ekhaya badla imali ayifaka ekhaya ngiyayifaka phela mfethu imali ekhaya mfethu. Kanjani bo mina ungasho ukuthi phela ukuthi phela inamba zabo wena mfethu yakhe inamba mfethu yangidukela yaflashika nefoni. yini ungachazela umfazi wakho usipho umfazi wakho akangidukuze pho Phela mfethu akahlangana nalento mfethu. Indaba yami nawe mfethu. oh wena uneyimfihlo wena uneyimfihlo nje endlini Mina ngibe neyimfihlo mfethu ezasemnyango mfethu nezasendlini mfethu kumele angazazi ezabajida mfethu. Shuthi ngoba kushuthi awuthembakele kusukela emumva vele ngoba phela uma uthembakele ufuna uqale ngisho endlini la ulala khona uphume empedeni la ulala khona ngoba nje uzungathembeki umuntu wakho Kodwa mfethu ngiyacela mfethu ungineze noma ile inyanga mfethu. awungeke yabo nje bangibizela abafethu yabo nje bangibizela abafethu hayi wena bithi ngiqonda ukuhlambalaza esweni noma kwenzakalani kahle kahle mfethu angifuni ukubhala ngisho ku Facebook ngifuna bekubone mfethu uyiphendulela kwawena mathuba ngoba mfethu yabo nje lenza kumina angikholwa nami
angikholwa nami chazile batshela ngisho abafethu laphana manje mfethu kuzokwenzakala kanjani ngoba umfethu nangu uyachaza mfethu zingaki izinyanga mfethu angemumva ngazo and imalini every month ekhokhwayo kokutonight mfethu zingaki inyanga umfethu angemumva ngazo ngasho izintathu mfethu inyanga ezo 3 ya le futhi kahle phela mfethu yabona nje iqiniso lesi yabona nje wazi kusuku 290 mfethu into lento bese iba nepenalty ya penalty obesinto yabo yeah shinje ngamanje nje singasho ukuthi nje ngoba ku290 kusho 3 lo yangithi futhi singasho ukuthi mase khamba nenhlawulo ngaphezulu futhi nawo ngasho ukuthi 50 rand ngafisa afuna ngigibele phela ngihambisele imali uyamuzwa mfethu angisayizwa lonto le futhi yonke nje inyanga nenyanga uyibale ufaka 50 rand wakho ngaphezulu nenhlawulo inyanga nenyanga uyibale ufaka kodwa nje kahle mina brother yazi into ngicabangani ngicabanga ukuthi telefone le futhi sibamba azikho inyanga usuke wayikhokhela zayifo ngeke ngayikhokhela bafembili bese ngilese idatha imali esaqala phela mfethu ngeke ngamnika imali esaqala mfethu kuyini yakwenza ukuthi manje mfethu inkinga phela mfethu umsebenzi mfethu usunguve kakhulu okay the time uyiflasha wena ifoni awuzange yini akufikele the time wena ucabanga ukuthi ikhona indlela elula ongenza ngayo ukuthi ufoni uyisebenzise ngaphandle kokuthi ikhokhele angibanga ngisacabanga mfethu cause nami ifoni yasivale mfethu phela angikukhumbula ukuthi ifoni engingasiya yazi futhi ngikubeke nje lo mfethu lona ngize ngidophoza nje ngoba ngakhokhela izinyanga lezi ngoba sengithi ngiye ngathi nami ukudonsa inyawo ngithi phela nami okay awuthi ngithi ngayikhokheli ngenza phela ukuthi mhlawumbe uzokwazi ukuthi engiqhuma yabona into le ukuthi phela hayibo kanti mfethu kwenzakalani manje nakho ngibona phela ifoni yami sivaliwe yabona into le hayibo mfethu hayi idlula inyanga idlula amasonto amabili kanjalo hayi ngibona iyaphela inyanga lokuthi luso njalo akathekuthi yabo ngithi bene ukuthi ngapha wayilahla yabona into le manje mina into enginayo nokuthi ngapha wayilahla into awuthi istory class sinamhlanje masifika sizayi le phone namhlanje ayikho ngoba la ngayilahla yabo ngiyasona uma kuthiwa yiyo lena manje washo wacima sivulwa abanye abantu kwenzakalani yabo mina nje istory bengithi nje nginaso nje bengithi mhlawumbe ufike sayi cha wafethu le phone ngayilahla kodwa khona vele phela ngizoyifuna ile mali yezinyanga ngoba le phone iwonke uthi wayilahla kwenzakalani angihlangani nazo yabo ngiyabuzwa ngoba nje bese ngoba ngicele nina nje bese siningi le bese nakulezi insizwa lezi mfethu ngicela mfethu ukuthi ngoba ngiyabona mfethu ukuthi vele izothinteka lesizwe ngeke kube mnandi bese kuthinteke kwako ngoba ngase ngeke ngavezela ukuthi iyathanda namaphoyisa ngoba uzothinta umuntu uboshwe njengamanje yabo ukuboshwa kwakho mfethu iningi izinto ezimakweke bafuna ukinga ngithupha iningi kusakuningi la sibheke khona isifuna khona amandlela ahlaza mfethu uma ngibuka nje mfethu ngifuna imali yami mfethu mfethu ngifuna imali yami mfethu uchazeke mfethu nangu mfethu uyakhala la ukhala ngokuthi ayikho into asengayikhuluma nawe ngoba wahluleka ukuthini umcabangele njengomuntu owakwazi ukukumela yabo wena bekuvalile ungakwazi ukuthatha lutho esitolo kodwa umfowethu wakwazi ukuthini azayi bafa ngoba ke umuntu esisondelene naye wakumela futhi ngicela ukuphulula futhi yabona lo mfethu lo ngiyangizela into right kodwa manje mfethu nami mfethu isimo nami asesengibhekene naso mfethu phambili mfethu imali nami laphana mfethu angenayo kusamele ngiqashe mfethu nala ngikhona kuleta nomashonisa mfethu yabo ngakhokhela nomashonisa hlanganaphi mfethu nalo mfethu kanti sekumalini nanti imali nabesile sefule kuyikhokhe noba subale into ezingaka ngoba phela nje le mali eminingi ngicabangayo akusiyona nje manje imali ethini wena uphuza ngisho amabhodlela abiza umuphuza akusiyo nje into ethini le ubavela wena laphana bese unqondisa itafula laphana wawuchaza ukuthini wena uzongiphuza isolo mfethu yabona nje mfethu mubuka nje wena lento lena uright basengizela abafethu laba ngoba bezokuveza kanje ngathi ngoba manje kanti ngakamela la kanti la yonke ngoba lento sasikhulume ndawo sobaba angikho ke wrong ke ngasho ukuthi ngirong ngoba phela nje manje ndawo sobabili ngiyakuthola mina ngiyakuthola wayi ungezi ngiyakuthola yini ufuna inamba yami abakutshela sekufika singazuze ungivule protection note ukuthi ngabe ngizangena la hayi phela ngibiza abantu engazi vele ukuthi ngifuna ukubeka ubani ngizwile ukuthi ukhona manje bangibalandile ngizwile ukuthi ukhona ngoba vele ngiyazi ukuthi uzophinda ungiphosa ungigoqa yabo ufuna ungigoqa kahle phambi kwabo wonke umuntu ungigoqa khona nenhlanhla bese ngabe noba kusasa ngiyahamba angisiyayizwa nje lento le ngizozama mfethu ukukhokhela mhlambe ngisoteza ngizobuya ngikhokhele mfethu imali yakho mfethu imali mfethu yazi mina kutshele mina mfethu yabona mina kutshele mina uma wathwala imali nayo ikhokha yabo ngisho ngazenza zonke izinto
mina bafethu ngizophinde ngibathathe ngibala manje mfethu njengoba le phone yami mfethu inezinto eziningi angihlangani nalokho mina baba konje lokho angihlangani imali mfethu njengamanje mfethu uyamuza into akhala ngayo kahle kahle into aseyibhekile la njengoba sila ubheke ukuthi uzoqala umkhokhele lezi nyanga akhokhela zona wena ufohlozile wena zingaki mfethu inyanga mfethu awuzazi mina wabuza mina athi uzoqhubeka lapho nje ngesiphatha ngisebona nje ngesiphatha njalo usabuza mina futhi uzele igama ukhokhela mfethu lo 3 months mfethu yazi inzalo manje mfethu anginayo ngisho imali yabo ngakhombisa nje imali yazi inzalo mfethu nemali yedatha mfethu kuphela mfethu yabo uyangichaphaza ukhiphe 30 rand uzoyiza mina ngisazozama mfethu ukuhlanganisa mfethu nawe uyazi ukuthi ngihola mhla 15 mfethu awu nje bese mali mina ke mali ngikhipha le ngakhipha 30 rand 30 rand lo usho wena ngizozongihole mhla 15 kodwa bona bese sakhona lapho ngithe yabo sakhona no ematracking chaza unke itshelo ezibhala le mali yona mali unayo iphi imali nika le family le mali angithi kanjani mfethu uyasebenza wena inyanga noma isandokuphela shonisa mfethu nale ikade ngikulela uma wale ekhaya mfethu manje akusona izathu wasichazela sina lezi yabo nje wangizelana bese ungazodlala wena baba yabo nje bese Bese njani ke mfethu ngenze njani cela ungilinde bese 3 months yazi bese seziningi izinto bese lalela bese seziningi izinto zenzeka lalela seziningi kodwa izinto zenzeka yabo lokho efoni kahle kahle ngiyabona bese sekuningi kwenzeka lokho ngithula yabo angifuni bese kahle bese ngiyakubalela noma ngizokwenzani mina bese yabo lonto le okay uyangisiza nawe ngisho ukuthi mina ngisiza kuphela nawe uyangisiza impela baba kodwa bona into eyenzayo njengamanje baba angifuni uqhama manga angazi izingibali bese izinto engisize kuzona yabo ukhohliwe mfethu uthi mina ade ngenzele into engaka mfethu yinje uqala wangenzela lonto mhla yothenga amateki mfethu mina wagcwalisela ngemali mhla ukhulelwe ingane mina wegejini awum police station lapha unecala mina umuntu yokukhipha lapha yokubhelela uyakhohlwa lokho okay ngiyavuma ke ngiyavuma angithi angizwa ukuthi ngiyavuma mina ukhona into wangenzela yona angithi angizwa ukuthi ngiyavuma yabo ngiyavuma ngiyabuzwa mani bafethu mani khona la ngase siyalahleka khona lento kahle kahle asibalelani la ukuthi mina ngake ngenza ukuthi nawe wenza ukuthi into i-main cause size ngayo la size ngendaba yefoni akuchaze baba ukuthi ifoni ikhokhelwa kanjani ngoba manje usudibela ubaleka ulibele sitshele ukuthi no 30 rand phela uyahluleka kufana nokuthi uhlulekile ukukhokhela ifoni umfethu ebekuthathele yona wena ke ngokungaweke ungenze njani mina yazi mina bafethu mina engicabangayo ngicabanga ukuthi mina bafethu mina ngayithintele wona le ndoda lena mina bafethu ngoba yabo nje isombululo ngisiboni baba ngisiboni isombululo mina baba awuma sisizwe kuyena ukuthi wena ungenze njani ulo mfethu mina ngifuna ukwazi mina lo mdlalo sawumeke bafethu wena nje ukuthi nje lezi nyanga engalo izongena zona uzophinde futhi uzokunikeza ngamanqondo emali noma uzokunikeza yonke uzokunikeza yonke mfethu imali yakho mfethu uzokunikeza yonke ngolesingaki kulesihlanu mfethu uzokulesingaki ngesihlanu okumhla 20 mfethu yazi into eshayo imali yakho ngokukathweni uyidla ngendlela la ungayiboni ngeke ungitshele bese usweni ngani seyigwelekile bafethu nendawona nisebenza khona ngeke uze ungitshele ungashita iprofit yabo nje zalo nawo ufakazi bese yabo nje umusebenza lokhali bese umholo wakho uzufana umuntu bese usekhishwa kule nkampani bese kwenye inkampani lapho yovulwa inkampani angithi lo muntu sekhomba ukuthi sehola kangconywana kunalo muntu lo sele la ekhaya yabo lonto le lo mfethu iziphi ezikwetezi awumanje nje bese mhlambe sikhele phezulu nje bese ngenza umzekelo ukuthi le muntu bese mhlambe bakomali labakhona ungaphika bafu plus and minus usukubani bahola labafethu lapha bese nawe bese uyakhona yabo manje bese manje bese ngizokuza imali mfethu nawe uyakhumbula ukuthi kunenyaka ongayikhokelanga mfethu uthi mina phela bese ngoba ngayikhokhela lezo nyanga lezi phela ngenzela kulokhu uthi wena ubuye kumina uthi wena ungibuza ukuthi ngani ndifuna ngayikhokhela base ngiyakutshela ukuthi imali ngifaka le nangithi mina lezo nyanga usungiqinisela ubuso wena ungangiqinisela ubuso mina bese ngoba mina ngenda ukuthi usunyukela umoya mfethu usunyukela ngizolika igama lami baba usunyukela lalela ngizolika igama lami phela mfethu mina iplani yami nje bese ngifuna bese ngifuna ukwenza into zami igama lakhe yabo ngilika igama lami mina akanandaba nawe usuke mfethu ngempela ngenze njani yabo nje ngale telefoni ngikhokhele mfethu sengithatha kanjani ngeke phela ukuthi uyithathe usikhokhe ifoni umfethu uzoyithatha abambe nokunye la kuwena ngicela ukuthatha le TV mina baba hayi bafethu ingane izobe awuhlala ngingane mfethu ngeke sikwazi ukuthatha into eningi into ekumele sithathe la mfethu iyona ifoni ya imali mfethu ithatha baba baba yazi mina into ebekade ngicabanga ngoba ngiyayithanda into mina ibe nesiqiniseko le phone masithatha ngiyathanda futhi ukuthi kuvele ngisho imali emsenginikeza angizwa bengathanda ukuthi igcinwe yimina yabo lonto le
ngoba mfethu ngiyathanda uvela mfethu isizwe sami ngoba mfethu unasemphakathini ngumuntu mfethu oyise emphakathini osizayo la siza khona yabo manje mase kuzofika umuntu seqhutshwa amaphoyisa hey ngiyolanda ifoni yami lapha manje sengathi manje mina ngibamba inkunzi yabona lento le akusikho mfethu ukuthi kuwenza ubugebengu umfowethu ifoni ibiza igama lampela yephi so yena kana power of ifoni kodwa naye lo mfethu akukho ubufakazi ukukhombisa le foni ngeke uzungitshela abukufakazi lapha lalela ngakhombisa ngisho ilokuza nama-serial number bafami lawo okhokhela ifoni mfethu awumi sisamlalela uthini mfethu abukho ubufakazi ukukhombisa ukuthi ayikhokhela le foni wena ngikwenza wena imake ifoni mangase iphantshe ukuthi ibiza igama lalela wena phela manje lento osuyenza abuye lapha uthi akuyona no-serial number laba bantu kanjani ifoni yakho ifoni nabo serial number lana bese lana ilokuza nekhokhela ngayo yini lento uzokutshela ifoni yasathoba isitolo kasasayimini ifoni pho manje uthini mfethu athi ngamnika nje mfethu imali mfethu nini bamnika mfethu imali sakhe kangani bamnika nini mfethu imali mfethu le phone lena nje ibambe mfethu njengoba how many months sekumele ikhokhelwe ngawo bafuna ifoni ethathwe last year le phone ethathwe last year September kuphela bafo uma ubale njengamanje mfethu inyanga esi5 le mfethu ngoba sekumashi yabo wayikhokhela mfethu lokuzana nokusoba wayikhokhela November uDecember bese wangikhokhela mfethu yabo lento le ngani ukuthi bese mhlawumbe ubhizi lapha esikhona yini mfethu yabo lento le kodwa bese phela uyabuya wonke umuntu yabo nje la sengithi mina ngikhokhela khona le nyanga esathu angikhokhela ukuthi ngenzela ukuthi lo mjida lona abone ifoni ukuthi yavaleka ukuze mase ivalekile phela ifoni naye abone ukuthi hayibo phela akhumbule ukuthi hayibo phela ifoni phela iyakhokhela phela ifoni bese nami ngishaya usuku iyaripota ke bese ngoba phela ifoni yathathwa kwifoni yami ubaba ijoy ifoni yami iyaripota ukuthi ngelanga ukuthi ngiyavaleka yabo beyifaka imessage hawo le message nami bese beyifaka include insuku mfethu awukisimela into phela izofona ize ngibuye imessage ithi mina last week awusephela kuphela 7 days isonto ngisho sephelile ngeke ibheka ngithi lo muntu usufona bese uthi ebuza ukuthi kwenzakalani njengoba sezochazisa ile phone wayinikeza ikwele kwasho wacimela ivula ngo500 ayizo yonke lento le kodwa mfethu ayisekho right lento yenzayo wena uyibonza ayikho right lento yenzayo mfethu yona ayikho right nami mfethu ngangiphoqwa isimo mfethu mfethu ngase ngikude kakhulu mfethu nendawo and mfethu ayisekho into mina uyabona mina mdlalo semina mfethu mina bona mina ngithusa na mfethu yabona ukhombisa ukuthi abantu awubazi imaka senzeni kanje mfethu ukuze singalwe singayibaki lento ngicela mfethu umnika uphaqo mfethu umnika ifoni Lothoke ngaba umsala ngeanda ezwa ngisale ngeanda kanjani manje usula kungigolozela cha phela lalela mfethu wena ilezi inyanga mfethu kumele uyikhokhele mase futhi uthatha ifoni yakho awunali kanti mfethu into ezosiza la mfethu nansi ayikho enye indlela kuukuthi umfethu akubuyisele yonke imali vele ngoba vele izosezana yabo nje lo sayisifolo ngizoqonga ukuthi lo sayisifolo mfethu mina sengisholo ukuthi umfethu into ekuzomela yenze kumele abuyise yonke imali yefoni uzwile ukuthi ngisemali bafu inyanga yabo nje bafuna ngithe sezintathu isikisembile soyikhokhela zintathu njengamanje ngithe inyanga ku299 rand lo yangithi futhi bese uzoku-add 50 rand ka ku299 futhi simali yefoni 3 months lo usazomthemba yena uphinde umnike aphinda libele ikhokha every month kabela umuthi wena akakhokhele lezi nyanga wena bafuna usho ukuthi angisasiyise ngithi yakibele yonke 24 months ngizokhokhela kanje phela bafuna ifoni enithi contract sakhona bese ukhokhele 2 years ithi 24 months yabo nje manje basathi nje 5 months futhi nyamanje basiba 25 months kusele how many months kusele 19 months kahle bafuna inyanga ukhokhela yabo futhi wathi manje siyabala nje manje ukuthi ngibaleke yini imali ukuthi uzoba malini njengoku 300 uzokhokhela emoyeni lezi uzokhokhela emoyeni imali imake wena uqonda ukuthini umuthi wayivula kusho ukuthi uzobuyikhokhela emoyeni usazamela isilima nje phela lalela mfethu igama lamfowethu engcolile la yabo nje lokho ubugebengu futhi lobo benzile wena ngisafuna ukubalela lana mfethu ukuthi imali futhi yabona nje bafuna ukuthi kathatha umuntu akangikhokhele yonke imali labo 300 times 19 futhi kahle ukuthi kufuneka 5700 imali engako ubuza la manje futhi cha mina ngifike ngiqhubeke ngilokhu ngifana nawe mina
njengoba kube inkinga nokuthola nje njengoba kube inkinga nakala umashonisa nawe futhi ufuna kanini kancane ilimi lakho likhuluma nomashonisa phakathi thina sihlangane kumele ulalele lapho uthi uqonde ukuthi kahle kahle ingane lento yabo thina ukuthi wena inkinga zakho ingakanani akusodoko eligale ngoba phela lento ngeke iziphethe awucabange bafuna umuntu ngithathe ifoni mafethu ngizama ukuyikhokhela ingakunina singayi kuyena kanjani phela umuntu owakhipha ifoni uba umnikazi wefoni ifoni ngakho yini wathi thina uzoyinika thina ifoni uma nginika yena ngeke asavuma phela ngaba yayikhishwa uba nesitoli uba wayesefuna ifoni ushuthi ifoni uba wayesefuna ifoni ayikhokhele uba wayesefuna ifoni kanjani khuluma naye uba wayesefuna ifoni khuluma naye ayifuna ukuthatha le foni zokuyithatha unompela ngizoyenzani ngoba nathi phela yami wena athi mina ibaba angisukela ngathi mina ngidayisa ngefoni angithi ngakusukela ubani owathaka ubani wasuwenza komuntu uma nje indaba manje unguze uswele ifoni uma uyithatha uyinikeza mina ngizoyenzani ngizoyenzakalani ngizofika ifoni ngibeke ngibile futhi ngiyikhokhele futhi mina bese nemali amangenayo bese nawe ngithi uzongenzela nje awunayo imali kodwa usebenzile yabo nje lento lesenze ibe simple face yabo nje wasizibalela ukuthi inyanga ngoba sikhokha le mali ya 5700 francs uyangithola 5700 ngizomsiza ke phezulu futhi bese ufuna ukunginezela imali njengoba isho nje phezulu njengoba usho nje ukuthi ngesenzayo kumele nje phezulu ungineze imali yabangithi shuthi ngesonto ezayo phezulu mina imali engilindele ngizoyilanda la kamdlalo simalini 5700 700 700 simpela phezulu zobuthola indaba bese yokuthi akhe ibani itolo mafethu kwawona lo 5000 mina angizwa le yokuthi nawo usazothola uzothola nini uzothola bese kodwa bafo mina ngoba ngisibeka ukhumule upha ya into ezosiza nje phezulu beka la ya ngoba vele ngiyabathatha phezulu hayi khululeka mfethu hayi khululeka beka la inefoni yabo mfethu talela lento yakho awuthi sibo yena ngale 30 rand imali yokugcina bafethu sengisathenga ngisho ubhiyo kanjani awukutheza nje into ecabangayo ngoba ngisho ngithi wathi post amabhodlela lephuza leli into ayicabanga nje manje ngenze njani ngayidodosi mina ngayidodosi uzokwenza njani ifoni kanjani ngayidodosi mina ngenxa yefoni ifoni uba wathi akakhipha ifoni mfethu nje ifoni ayithatha nje mfethu yazi bafo mkhabe ngicela ukuthi ngcono nakho ngibiza nini yabo nje kahle lento lebekufanele ngithathe ngomsizo yabo nje bengisathi ngikhombisa umhlonipha lo fethu kodwa ngiyabona ukuthi kahle bingadingi mina lento leni manje into eyinkinga sisathi phuma emakamereni kahle le bingadinga amakamera le ndoda nje le bifuna nje insizwa ngifike ngescript sami la iphinyepho uthi ufika namakamera mfethu ngathi iphinyepho nje ngoba ngiyakutshela nje umfethu la wenza ubuntu wakufikela nathi walefu befikela nafike nakhahlelana bengamtshela ingane ukuthi uzoza nabo awucabange nje lo muntu ongolozelayo yabo nje lo muntu ongolozelayo umuzi kababa lo nje befika namakamera nje umuzi kababa lo umoya ugebengu ngokucabanga lokho ukuthi umuzi kababa awucabangi ukuthi sifune sithola awucabangi sinangelinye ilanga sifune sithola senze sinangelinye ilanga ucabanga ukuza la angishani ngedwa senakholozelayo inkawu ilalela mfethu lento ogoloza yakho angiyibona ukuthi ugolozelana ngoba ngizomdedela nobabili mase ujike uvala umlomo yabona nje phethe yabona nje phethe imaki yini ekwenza ukuthi ugoloze noma mhlambe ngikhubulela ngomoya imaki noma mhlambe uyadoba ukuthi akushaye ukuze uyovula igate ngijwayela kabi bona lalela baba lizofuna ihlala ngimina ngaba nazo lezi zinto lezi yabona baba uhlulekile khuluma nje zehlise ukukhulume kahle nomfowethu uhlulekile lalela la ungalibele uchaze itori weba usho ukuthi singakwazi bese ukuthi noma sithatha ukhebe emoto yakhe ngihambe nayo okunento mhlawumbe ngibona ukuthi evane ucaza ukuthi nje hayi bese ungathatha okuningi wena imoto ayikho kumashonisa uzothathani-ke nawe usuthatha lezi zinto engisele nazo zokugcina uthi mina ngigqoke kumele bona umfazi wakho uswathatha ihlathi lana ayikho lento yakho le mfethu lalela ayikho lento le ubuphethe nje kwakhona nje hayi kabi hayi ukuthi kanjani mina nguwena bengizozehlisa ngikhulume kahle nomfethu efethu mina ayikho into engisengayizwa ngalo fethu lo yabo manje yini kwenza ukuthi ungakhokhi ayikho fethu isimo bese bengibhekene ukhuluma naye isimo bese bengibhekene bafo lalela fethu ayikho into engayizwa ngalo fethu lo yabo nje fethu ngoba ngicela nina fethu ngisithi fethu kahle fethu ngizocela ukuthi ningisize kuphi yabo fethu ngifuna fethu kube clean igama lami yabo
eqaleni mfethu mina mfethu lezi zinto lezi mfethu zokuvalwa ini una ungathathi ngiyazaza kunobuhlungu bufisa into ungakwazi ukuthi ungayithenga ngocash mhlawumbe sengathi ungathola umuntu bese uzokhuluma naye lokhu uthenga kancane kancane yabona njalo lo mfethu lona mfethu nami engicele ngabuyelwe lo yamunye ukuthi nami lento lengiyayazi yabona into le so mina mfethu yabona manje ngoba mfethu sizongcisa igama lami mina iplan yami ithi mfethu nje wonke umuntu yazi bafuna maqala unyaka ukuthi ubudget sele ukuthi ngoDecember nami ngifisa ukuthi ngenze ukuthi yabona belithi yami plan ngoba vele futhi nebirthday yami ngoDecember ngizalwa ngoDecember belithi mfethu nami ukuthi kushaya ikhathi kaDecember mfethu mhlawumbe ukusagedlela mfethu ngoba ngihlanganisile ngoba igama lami lizoba lelihle bafo mina mfethu nginama account ngisho ezitolo bafo mhlawumbe njengoba futhi wathatha ngathatha le phone ba and izokunyusela i-credit score iyangcolisa bafo xa ngizongcwalisela into encane mathi unguze usingenyanga nakhokha mali nje ngenyanga umuntu unguze izinto nje bafo engikhokhela ezikhokhelwayo ngiyakubhalela nje bafo ngokuze ukhokhe mfethu njengoba bese ngizokucindezela enye indoda akeke manje yabona lento kusuka thatha ukuthi incela amandla mfethu kodwa bese nawe idla amandla mfethu mfethu lalela la sikasoyiste isikhathi ngoba nawe uyadluleka ukuthi ufeze inhloso mina mfethu ngiyazazi ukuthi ngifuna ubheke mfethu ngiyazazi ngibheke impilo yabo njengoba ngizazi ubheke imali yakhe uthola into zakho ya ngoba lokho kugcina mashonisa abona lami kodwa bese ngiyacela ke mfethu ukuthi mfethu ifoni yami mfethu ngizama ukukhokhela mu-300 njalo ke ngenyanga ke mfethu athi yamuza usini manje uzobe usukhuluma naye thina mfethu sesikwenzile makuwukuthi uyakuvumela ukuthi ukhokhe lo 300 ngizobe senikhuluma naye nobabili yazangibulala mina ngithanda mina mfethu uzofika le kubo kwethu mina namakhamera kanje force yakhe manje kazimuza force yakhe yajwayela wena hayi force yakhe manje okay ngoba usuzayikhaleni ithili kunento kade uyenza mfowethu ukhipha osofa ngaphakathi esitolo usuku bakhiphe ngemali encane mina bokade ungibambisa lokho okuncane ade ungibambisa khona imali Into swami utshela abantu leyo nto mfethu awumi imali ndoncane futhi ubenginikeza low 100 bo 100 300 okanye 200 kodwa nje bokuyimali esibigcina lapho imali atenginikeza kona mfowethu yena enza mali yena ubekade yenza ngempela mhlawumbe ungasokuyakalekisa nje yena mhlawumbe kade evuka nabo 5000 ngoba osofa babizwe 8000 esitolo wena phela kahle yena esoke bakhiphe ngemali encane wesicela wena kahle ufuna ungixoxishe emsebenzini yona into ezele la ekhaya uyabona wesiyabo ngoba kusobe ngifuna uqoshisa emsebenzini kube kuthiwa inhloso ukuqoshisa emsebenzini bengizoya ngiyokhuluma nabelungu mina kodwa ngifunanga ukuthi ngize nabaphathi ngitshela abaphathi mina ngize nabafethu ngoba ngifuna lento silungise angithi ngakutshela simanje uzoyikhokha mfethu uzobe kunini lapho kancane kancane mfethu uzokhokhela mfethu angicela awukuqhubeka Unika mfethu imali. uqala uchaze isitori umfowethu ngamfonela esemakhaya ngathi akeze la ezosebenza uthe uma ngabe sesebenza umfowethu futhi base bemnyusela izikhundla zakhe waba imanager ngoba ngifundile yena mfowethu mina ngifundile ngoba uthe uma ngabe seyimanager waseba nendlela akenza ngayo ukuthi uma ngabe kukhona abantu abathenga imbhedo okanye abathenga osofa uthola ukuthi khona into impahla akazoyikhipha sothi ayibhaliwe phansi uma ngabe ikhipha le mpahla engabhaliwe phansi uzobe sengitshelile mina vele ukuthi le mpahla ngizoyisa endaweni ethile bese benginikeza leyo madlanyana ngifike nginikeze imali yokho njengoba injalo so into la esikhona ke kunabantu abacede bekunikeza imali ngaphambili wathi uzobalethela osofa ngicabanga ukuthi kuphela inyanga yesi4 kumanje yabo bengazange banikeze labo bantu manje labantu sebehlupha mina ebusuku angilali uma wengane useyangisethi seze wabuyela ngisho kubo manje ngoba abantu banginokhela ebusuku bafuna imali zabo imali sicela bambi nje bafu akutshela ukuthi ngizoya emakhaya ngize ngibuye nini waphela sasikhulumile naleyo ngakutshela ukuthi mina kulendlela engizoyithatha ngizohamba ngemakhaya isikhathi esingaka wena uzobe ungiphushela kule nyanga ngizobe ngingekho uma sengiyile mina bese ngiphesha wena kodwa manje nje usuyashintsha ufiyela nabantu wena la ekhaya aphushele kanjani mfethu mhlawumbe mina imina elapha phansi cha baba yabona into kanje mfethu uyazi mfethu izimo engibhekene nazo yabo nje besho nje naye ukuthi umkhaya wami siwakude naye yabo kahle kahle kuningi akwaziyo ngami yabo mina mfethu ekhaya mfethu mina mfethu owenza yonke into mina ongakhaya le emakhaya imina ufundisa izingane zosisibambi la ngoba sisibambi nabo abasahlali kwala ekhaya yabo njengoba ngibona ngingedwa nje bafuku manje ingane sesikoleni
Imina ozama yonke indlela mfethu ukuthi phushe lapha nalapha. Phela laba mbalanda ngoba wena usuyabalekela. Akubalekeli mfethu. Bengeke singabalandi ngokuthe wena umbalekeli. Angaqedisha inyanga mfethu ngibuyile le emakhaya mfethu makucelwane mfethu. Angaqedisha inyanga bafu mfethu. Kodwa ke ngiyabuza wesiyabonga ezinaki lenyanga le wena ngokwakho ungilindisile. Angithi kade kwesikhathi kade kuphela inyanga kade kuphela u3 weeks bese siyawathola sofa ngendlela okuyona. So manje labantu sebelindile mina ikahle kahle angisile uzoxabana nawe la wesiyabonga. Mina ngizofuna ukuthi ngoba ngibiza abafethu ngifuna isilungise lento ungitshela ukuthi imali abantu bayithola nini ngoba mina angeke ngikwazi ngihanjele uma wemfazi ngihambile uma wengane zami. Yabo nje nawe mfethu izinto ithatha ngeke. Mawe ngazami sehambile manje ungishile ngisele ngedwa kumanje. Labantu labo bafika izolo bathatha iTV yami ngixoxela indaba ongayazi. Bathe babuya futhi mose imali angikhiphe bathatha ifridge lami. Mina ngisenalo uso manje mina. Imali lento senze kanje mfethu yeso. Labantu labo bosofa ngizozama ukuthi mina ngithumele i-delivery mhlawumbe Monday. Eyo sofa ikhanseleka uyibeke eceleni. Isana ukuyenza mfethu. Yabona mfethu yabo mfethu into yenza mfethu ungixhaphaza wena. Baba wena uxhaphaza umfowethu ngakho konke uyamxhaphaza yabo wena umuntu ekumele kubanjele wena izinto hayi yena manje wena yena usethola amacala akho yabo sengimtshelile ngithi ngizozama ukuthi ngilungise kanjani lezi zinto zakhe mfethu angithi yini ekumele iphume Stone angithi kumele iphume osofa bafethu ngishila sizobakhipha osofa bafethu Abantu ke abasafuni kosofa labokhuluma ngabo sebefuna imali yabo baba. Yona into engekenzeke leyo. Mina nje idile sofa. Yemali sofa. Cha phela manje baningi abantu abalindayo sofa abaye balinda u3 months 4 months wena uyazi ke wena. Ngeke ngenze kubuya imali. Bayithole sofa. Imali sofa ibona wena wangifunga ishongo ukuthi kuzoba u3 weeks. Bafu angithi ngakutshela. Wangitshela ukuthini? Ukuthi nami ukuthi ngisaphithene yakhonje bese yabona. Yima. Hey, ungayenzani?